Intokozo ukubalandeli ukubona umakoti kaKhuzani njengoba esabalala ey'nkundleni zokuxhumana. Ebekade kuvele ukuthi ngampela bayabonga abantu indlela abamhlonipha ngayo umakoti kaKhuzani, njengoba-ke sekuney'nsuku abantu abaningi bey'buza ukuthi ubani umakoti kaKhuzani, umbani-ke ozoshada noKhuzani. Sawubona kuphinde kuplatform yakho nombuso njengamanje ubongelelayo uyena uMathinta Gcozi Ntombi zomqomo lamenhlaka abanye baqoma nomalathi wazi ngena wethu ngosuku lakho lokuqala la ngicela ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike bese uyalinda ividiyo ziphela ebese uyacomment. Phinde futhi ushare uma ukuthi-ke kunomuntu ofisa ukuthi ube ne-discussion naye. Engane zawethu ngisacela ukubuza bafethu, uma ukuthi khona abamaziyo lo sisi, okay, akakaphuma amagama mhlambe nendawo ahlala kuyona. Bafethu mhlambe iyiphi information eyakhishwa ngesikhathi kufundelwa, ngoba phela-ke emakhaya abantu abaziyo kuyaye kufundelwe mangabe kuzoba nomcimbi kanje la khona kusuke kuhlangana iy'ntombi zipractice mhlambe for 7 days or for 10 days. Yiphi information eyakhishwa ukuthi bengathi noma mhlambe bengakhulumi noma mhlambe bengasho ukuthi cause njengamanje sesiyazi ukuthi okay yonke into mhlambe wena noma ungayifihla but on social media izovela. Bafethu cha, nami ngithi angibonge-ke ukuthi ingodo yaKhuzani ihlonishwe ngalolu hlobo. Siphinde sibonge futhi izinto esiyibonile laphana-ke uKhuzani ephikiswa ngazo, isikakhulukazi laphana-ke babonala namavava kuyibona abantu abasaqophe umlando engazi ukuthi bathenga utshwala ba-80,000 angisazi noma 200,000 noma 8,000 ney'nkomo kophinda futhi kwayizipheko nje izinto ezizodingwa abantu. Insizwa-ke uzose laphana-ke eyaletha isipheko esibaluleke kakhulu abantu kuphela ukuthi into abayiphendula ngale ndlela-ke esibukeka njengamanje. Sawoti bafethu cha, mina nawe ahlanga kwi-comment section njengoba-ke usuyibonele lezi zinto bese ngizwa ngawo ukuthi what you think ngendlela-ke ekuzokwenzeka ngayo, noma-ke cabanga ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Umshado-ke siyafisa ngathi ungahamba kahle lo wesiZulu ozoba ngeyi-15 laphana-ke eNkandla eMandaba. Mina nawe hlanga kwi-comment section mntanasekhaya nakwividiyo elandelayo. Yakwenza konke lokhu na ake sizwe impendulo kamakoti. Yebo, ngiyavuma uzokwenza konke lokho. Asikho